Bhuti, wena usuka le, awazi ukuthi uya. Uzokwenzani la? Hayi wena mfethu, shuthi like lana ngithenjiswe umsebenzi mfethu, eish, yingakho ngilana. Mina uma ningangisiza ningitholise ama-room okuhlala. Igama lale nsizwa uVasebile. Ize nendaba zomsebenzi namaye nayi indawo. Ya, i-room ikhona, i-room ikhona, i-room ikhona. Okay, yebhuti. Njengoba sengitholile i-room yena, imali uyitholaphi? Ish, ngoba ngimusha la ndleleni la ndaweni yakho mfethu, ukuze hlambe lana ungangizamela khona bhuti. Kunomunye umngani wami engimaziyo, babakhe umashonisa. Hhayi hhayi cha bhuti, mina bomashonisa cha ngibathandi. E-e-na bhuti, kuyomele ukuthi umthande. Anisho alidinga le room. Bengizoboleka imali mdala. Ufuna imali engakanani? Eish, imali engango-5,000. 5,000, imali engaka? Eish. Uyazi ukuthi-ke imali engangalo 5,000 ibiya namankonyane angakanani? Nawo yonke lelo kugothi bro. Ibiya no-2,000-ke mfana. Yabo manje ayisukeli inyoka ihlele emgodini. Cha Nkothana, ngizokuhlanganisela imali yakho. Ngizokuhlanganisela, ngiyathembisa. Phela maye wena ungixabanisa nabo. Phela leli viki mfowethu. Indoda, kansoli Zulu manje sekumele ngikulinde manje. Hayi, ngizobona ngami nkabi yami eish. Ah bhuti, la ngizwe ngomsebenzi. Umsebenzi. Ngoke ngafonela ekholini bathi ngifike la ekhaya ngizothola umsebenzi. Ubani okufonela ngomsebenzi? Bangafonela ubhuti lakhe nje mfethu. Bhuti lakhe. Wathi kunomsebenzi la. Ah, wathi ngize la ekhaya ngizothola umsebenzi. Cha baba, lana umuntu omayelana nomsebenzi yimina. Akuqhashwa ngaphandle kokuthi kube yimina okhipha igama. Ya, angivelelile. Akuzame lo lakhe mfowethu. Sisibonge ba. Hayi man, Vaselina man. La uyadabhisa yo. Nasenjena 7000 wonke mngani wami. Eyi mfethu, nangapha nangumastandi naye. Kusasa uzokela hayi ufunana nemali yakhe, into engiyithini mina le. Lakusiza mina mngani wami ya. Ngani? La kule pastor ngala. Mfundisi. Yebo baba. Inkinga zethu ziningi baba mfundisi. Mzalwane, noma zingaba ziningi kangakanani, ayikho into ehlula uJesu. Kumele lokho nje ukuhlalise la enhliziyweni ukuthi akukho okuhlula bani? UJesu. UJesu. Namuhla yangabuyi nemali yami. Ah, mfethu. Yakubona lokhu. Yakubona lokhu. Ngiyakubona mfethu. Yini lokhu? Fami. Ya, ngcono ngoba uyasibona. Songena la. Wena akasho lo muntu manje. Awushise abantu lapho. Akasho lo muntu baba. Asajala la. Wena wena. Ma uthi ngokusiza abantu da. Lo muntu akasambhadari imali yami, unenyanga eningi kabi manje, ngifuna ukuthi uvele umhlanyise noma ummixele kagoqenyama. Vaselina weyinsizwa ephupha ukuphila, washiya ilali yakhe wafuna. Uyaphi ehlala phansi, hlala phansi, hlala phansi. Yabona nje. Yini? Ngasitshela ngalezi gashe gashe. Wo. Ngingasondeki. Usondeki. Yini mpundu? Tshela la umuntu wakho. Ngakutshela ngathi ungahamba usiza yonke into oyidobha esitradeni ungangithibi. Uyoze ungifakele le nto uzo. Uthulala njani emini? Eish bafethu. Angikalali ngihleli lama. Marulele. Kahle kahle bengithi ngifuna ukushaywa umoya mina bafethu eish. Manje uvuka ugijima uyaphi? Kwenzakalani eVaseline? Hayi. Kumnyama bafowethu. Kumnyama kuphi khanya so? Wo. Bafowethu eish. Kwenzakani mina le ndawo nenu ngiyahamba bafowethu. Hayi hamba vele. Ngiyahamba. Mina lapho ngiyamsupport akahambe. Yeah. Uyile mara esontweni? Mfethu uyobona nje pastor khona. Angiyeke ngapastor wakho ngifuna kuhamba mina. Hamba hamba. Manje ngiyahamba nje. Ngasikudala. Ngiphele endaweni. Lapho ungabe wenze kahle ngoba vele lento oyizele lana mina ngiyiboni. Ayona yikho. Uzokwenza nje la. Ayi, ayawukahle lapho. Ebafethu ngibe nephupho elibi yazi. Kusa kwanamuhla yakuba. Uza nendaba. Ngibe nephupho elibi naku ngibona ibhoko. Tinginele laphana. Yeyi, ngibona isibhoko. Isikuthi sifunani ephupheni lami angazi. Siyasho uthatha ngempela lo muntu ibhoko kakubhali. Lokho yimi ngilalela wena ukezwa. Kona mvuke la ekuseni. Hey, ungaseka ye mngani. Uzohlala lana naleli jaha lakhona la erumini. Hayi inganekwane le. Yendoda lalela mina. Ngithe ngisahleli. Ithi leli jaha lithi imali yami. Ngathi ngisathi ngiphendule lona lijaha. Yey, ngabona imsholo namanje ngikhona. Usho jaha ngene wena ngoba phela wena ukweleda umashonisa ukweleda umastandi. Jayisa umastandi le ngikela naye la. Ukweleda nami ukuthi ngimsizile. Nalo nawe mngani wami ngithembe kangaka. Uyabona simo siyabheda usangihambela. Uboneni mngani, qhubeka qhubeka. Mngani lento le ngiyiphuphile ivele njengoba injalo la eceleni kwami. Bengingakahlali kudeni khona la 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 uboneni? Ngibona isipoko. Bafethu ngisibonile serious. Isipoko. Isipoko sibhikayo. Isipoko bafethu. Onaleli ngikhona bafethu. Usibonephi isipoko? Wena usuyagubha wena. Yini manje kwangathi Hayibo. Kanti mfo uyagula yini? Uyayibona-ke into esibhekane nayo. Ngakutshela ngathi ungahambi usizana nezinto oyidobha estradini. Buka lento yenzani manje. Awungeke nawe. Awungeke nawe. Usibonile wena kwasibuni sisi. Siphi vele isibongo la? Or nguwe? Hayi, mhlawumbe nguwe. Mkhulu we unjani ndoda? Sabira mkhulu. Saphila ma. Eish. Sibona nje kushisa kwelanga mkhulu. Hey alifuni manje alini lahlisa madoda. Lashisa mkhulu. Ikhona manje le ndoda ngapha. Hey wabona madoda indaba le ndoda le. Hayi. Endoda seyewesi le. Kwenzakalani mkhulu? Endoda seyenza ezinye izinto seyamemeza seyalabela seyabhigima. No, ningayisola ngapha nani. Ningayisola mapha. Uyagijima. Anibona madoda. Nguye lo. Ubhaqile. Ya, bhaqani, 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 bhaqani. Obani ababhacayo? Nabo bayabhaca. Bhaqani nani? Nani bhaqani? Bhaqani. Azosithola amaphoyisa. Azosithola amaphoyisa. Thula, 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 thula. Ayeza. Bhaqani. Bhaqani. Ayeza amaphoyisa. Ayeza. Ah, Thula, thula, thula. Yizwa. Uyawezwa? Yizwa. Wena mani, wena yey. Yizwa. Thula yizwa. Uyawezwa? Ayeza amaphoyisa. Ayeza amaphoyisa. Ayeza amaphoyisa. Ayeza amaphoyisa. Ayeza amaphoyisa. Amaphoyisa. Yini alokhu uqalaza uqalazani ba? Amntwana mawangibingelele nokungibingelela nje uright la. Eish. Indaba ngicabanga kakhulu ngicabanga le ntwana yakho lelo lobo lokusiza lena esehlanyana ngqondo. Hey mara Stick yazi nawe wangishiya enkingeni mngani wami. Kanti kwenzakalani lapho? Yo. Le ndoda angisayitholisisi kahle kahle ukuthi kwenzakalani ngayo. Mara la uzogcina uhlanya. Kuye wenzani pastor? Phela ngisiza leli jaha ndoda. Kaza Selina akasekho mnandi lana. Bathi ngibani ogulayo phasi kwakho naye? Uye phela uVaseline. Mara kuya wena kumfundisi. Ayazini nkabi yami. Ngiyishiye ngele lapho yazi ukuthi mina vele ngaqeda kusonta nkabi yami vele ungahamba wada hayi mina ngeke. Ngibhekene nenkinga mamthatha mina. Yini inkinga? Khuluma inkinga yakho ndodana ngumamela. Eyi kunomngani wami mamthatha mani eyi uyapenapena kancane uyagulagula. Awu. Angazi noma ngingathola yini usizo emntwaneni yakho. Khululeka ndodana kaNkulunkulu. Lana kuza into engahlula ngeligama likaNkulunkulu. Awungitshele ugula ngezindlela ezinjani so? Eish. Futhi ma yena pastor wenza izinto engingayitholisisi kahle mina. Eish. Umngani wami mani. Angazi kahle kahle ngingayichaza ngithini pastor inkinga. Uphi uze naye? Cha ngizanga naye pastor. Uzongisiza-ke uze naye lana ukuze ukuthi ena sizokhona ukuthi simbone, sikwazi ukumthandazela, simbeke egameni lenkosi, simfafaze ngomoya oyingcwele, simfafaze nangamanzi aphilisayo. Yangibona. Vaselina, once a wonder, his footsteps heavy with dust. His heart a storm of shadows. In the village, they called him lost, a man chasing dreams. Through city lights that never stay, but love found him. A smile, bright as the first sun after rain, pulled him back from the edge of madness. Now his eyes burn with fire, not a sorrow, oh, but of hope. Oh, oh, Vaselina, you are in love, you are free. No chains, no more whispers of pain, only a song sung softly between two hearts, a rhythm of desire, a hymn of freedom, and the world, it finally calls.